wasemakhosini, ingane zakwethu yanibingelela mkhulu wasemakhosini indaba exoxa ngofakazi noyigemegeme ufungela. Ijaji lejaji Sminyaso ukugcina no ngithi la ingane zakwethu, please do make sure that you subscribe wena ufika uqala ukungena kule YouTube channel likamkhulu wasemakhosini. Kodwa le ngikuzele kakhulu ukuthi ake ngixwayise la, kukhona umehluko phakathi kokubethela nokucupha. Kungenzeka ukuthi kade kwasanibethela kodwa nibethile ninjalo badile kuba nihlupha abathakathi. Niyaphela, niphela abantu abathwele, niphela abantu abathwele emndenini nabantu abakanjani. Usize sewumemeze lo mkhulu wasemakhosini akucuphele ikhaya, anicuphe nani nonke ekhaya nina elinesandla sokucushwa. Kodwa ekunicupheni kwakhona make sure ukuthi kucushwa kuze kucushwe ngisho umsamo. Lezo zinto zombili, kucushwe igceke, kucushwe umsamo uqobo lwakhona. Nibize mkhulu wasemakhosini. Kulabo kodwa abazobe bekwazi ukuthi bayimisele ingane zakwethu. Sizawukwazi ukuthi siyaxoxa kodwa khona wazi ukuthi ukucushwa kwakhona akusiyona nto nje bese-ke uyazi ukuthi kodwa uzokwamukela ukuthi uzawusale kulala Nkosi yami izidumbu. Ngisho ngoba yinto lena esengithathe ngayibheka ukuthi no akukuhle kude lokhu kucishwa ngokubethela kuphela. Kungcono kube iy'cupho ezenziwayo ikakhulu. Zingane zakwethu siyaxokoza-ke nawe wena ofuna ukucushwa uwedwa nje individually. Usuwazi ukuthi usukhathele izitha, usukhathele nabathakathi. Usize usondele kodwa uyazi ukuthi Nkosi yami ukuthi awulala zidumbu phela Nkosi yami. Lowo bezobe kuthakathile uzawuhamba emhlabeni noma usazoqala phansi abuye ethi uzawukuqala kabusha noma ethi uzawukwegama. Leyo nto izakwenzela kuwe wena yenza sure ukuthi phela uyazicupha ngoba usukhathele yilo muntu, usukhathele kakhulu. Abakhunkulu selokhu stuck endaweni eyodwa. Then emveni kwalokho bese wenza sure ukuthi ubheka phambili nempilo yakho, ulungise impilo yakho, uyihlambulule uyidala ube kahle nje. Siyathokoza ingane zakwethu, unyaka omusha manje ake ningene nibe nathi kahle. Kulabo Nkosi yami abaselokhu beney'nhliziyo ezinhle, siyaxolisa bakithi. Kusho ukuthi nisalokhu niyawuthandaza ukuze uJesu uNkulunkulu bede lokhu benicindezelile nje abathakathi nime ndawonye. Build the future enhle yabantwana bakho ngale kwezitha. Siyathokoza-ke ingane zakwethu. Umkhulu wasemakhosini leyo ndaba exoxwa ngofakazi. Amen.